Umsebenzi enawenza umongameli uthi angidlulise kinina ukuthi ningacabangi ukuthi lo kuyakurojwa kwenu sekuphelele obala. Uyazi umongameli ukuthi iningi lenu nikhathazekile ngokuthi amavoti enu aphela kanjani, udaba lwawo liphela kanjani. Umyalezo ke uthi liyaqala enezwa kuthiwa lifakiwe okufanele kuphendule khona uIEC nelwathi umkhonto wesizwe wasuyaphuma enkantolo wahoxisa. Kwakungekona ukuhoxa ngoba sekuyekwa icala. Kukhona ukuhoxa okubizwa ngesizulu kuthiwa ukuhlehla kwenqama. Inqama iyahlehla iyothatha amandla. Nebala ke wahlehla umongameli eyolungisa okwakufanele akulungise. Wanele wakulungisa nje walithatha udaba walibuyisela khona enkantolo. Udaba lisenkantolo njengoba sikhuluma nani nje. Futhi njengoba lusenkantolo saqakeka nje ukuthi iIEC eyithi ayikho evidence. Seyibanjwe yini ke nabe sinikezwa ievidence etafuleni. Baqala kabusha abakwa IEC bathi sebecela ukuthi ba extendelwe i-deadline. Yabona kumuntu ocela uku-extendelwe i-deadline usuke edidekile. Suke ngazi ukuthi uzophendula athini. Yahlehla ke kanjalo udaba kodwa umkhonto wesizwe abameli nalabo abasebenza lolo daba baphezkwalo balindele nje ukuthi abaphendule phela enkantolo laba inkantolo yathi abaphendule. Ngakho ke aluphelele lolu daba obala. Asilindeni nje sibekezele ngoba leyanto eyenzeka kwaIEC yicala elikhulu kabi lela lokurojwa kwamavoti angaka umkhonto wesizwe. Thina esingebona ochwepheshe mina ke ngangikwagogo niyayazi indaba. Ngiwomunye owathi nayethola ukuthi sengathi siyashaywa futhi ngathi sishaywa umkhonto wesizwe. Ngachitha incingo ngafonela yonke indawo. Fonela ama-region ethu ukuthi hey naku kuthiwa siyashaywa kuhambe kanjani lapho. Hey engangikhuluma nabo ngangithi nangibuza nje ukuthi hey kuhambe kanjani lapha umuntu ekubhujiwe. Hawu kubhubhe bani? Hey kubhubhe thina. Manje ke siyazi thina abalapha kwagogo ukuthi sabhujiswa kanjani. Ikakhulukazi kulesifundazwe sethu. Lento yokuthi sathola u45% kulesifundazwe sethu ayihambi ngokuyikho. Ayihambi ngokuyikho. Asitholanga 45%. Funa basitshele nje ukuthi nawina sanroba. Baphindileke bathi besirobhile emavotini ngesikhathi sisathi siyofaka icala enkantolo. Hawu sebeyagijima bahlangana ngale inguyazana basishiya ngaphandle. Siyavuka sekuthiwa sekhona uhulumeni wobumbano. Awu yazi impela na unyama nambane emhlabeni. Uhlala ukhisha inyumbazana nje nokubani nje
bese kuvele kugeze lesitsheni nje nako nokungenabuso. Into nje eyihlazo kabi ukuthi kuhlangane abantu abanamavoti amancane bonke abangakhethiwe abantu bese behlangana ngumkhonto wesizwe. Leyo nto ke ingcenye yezinto ezingikhiphe kwagogo ngabondayi sengihlele ehlazweni ke manje la. Abase-Chesterville la iBlackers bayazi ukuthi khona la kule nkundla sasingcwaba uComrade uBafuthi wakangcobo la ku-Road 4. Ngasho kuyona le nkundla ukuthi ungaconfirm nawe ukuthi usahleli kwagogo ngoba mhlawumbe uzohamba ngoba nami ngangingayiconfirm. Ngabatshela ke futhi mina ukuthi eyami inkinga ingaphezulwana ngoba mina kwasekhambe zonke izingane zami zaye emkotweni ngasala ngedwa kwagogo. Ngayikhuluma khona la kule nkundla ngiphelezela uBafuthi ngasho kodwa ukuthi nami angisenazi isiqiniseko ukuthi kuzohlala kakhulu. Ngesonto elalandela lokho ke ngabe sengihamba ke nami senginani ke la manje engifuna ukuqinisekisa kinina ningangenwa nje ilomoya obuye ungena abanye wokuthi ngasuka mina kwagogo ngoba ngangizofuna isikhundla la emkhontweni. Hayi ngaretire mina kwagogo. Zazikhona ikhundla nakhona. Ukube ngangithanda ngangizosifuna nje khona kwagogo. Cha mina ngifike la emkhontweni. Wathi uNcamalala hey wemfowethu wafika kahle. Ngisenkingeni njengamanje. Manje ngidinga nje umuntu ozongenzela umsebenzi wokuba uconvener. Wangichazela futhi ukuthi uconvener kade naye useseParliament lesifundazwe saKwaZulu Natal. Kodwa futhi njobe seParliament umthetho sisekelo uthi mawuseParliament awukwazi phela ukuba seyinhlakene eziholayo. Hayi ke ngamuzwa kahle wasethi mfowethu kimina ke uNcamalala ubhuti omdala. So nayithi mfowethu akulona ihlazo lelo. Wasethi ngoba usukhona futhi unayo experience yokuba uconvener. Ngoba phela ngake ngaba uconvener mina kwagogo. Ngesikhathi nje ngo1990 kungakakhandwa ama structures. Ngangiuconvener kanye nobaba uHerry Gwala kanye noThera Likota la kwaZulu Natal. Ngakho ke akuyona into engiyiqalayo leyo kuba uconvener. Wacela nje uNcamalala ukuthi woza ungilekelele ke sakhe lomkhonto siwakhe kahle siwakhe kabusha. Siwakhe ngokomthetho sisekelo. Wena ke futhi ngoba usuke wakhona naseParliament usiyongisiza nokulekelela laba baseParliament ngeindaba ezithinta iParliament. Akanamanga kuNcamalala ngoba eParliament ngihlale kusukela ngo1994 ngize ngayeka ngo2019 ngenxa yokungaphili. Ngakho ke bakhona ke bathe hayi usebuyela ukuye eParliament. Hayi bakwethu hayi angibuyele ukuye eParliament. Mina ngize emkhontweni wesizwe ukuzolekelela kukhululwe abantu abamnyama. La sahluleka khona thina sikwagogo umkhonto wesizwe uzobamba lelo qhaza ke. Mina ngizolekelela lokho futhi
ngamuzwa kahle mina uNqamalala mayethi umkhonto wesizwe hayi ukuthi uzosebenza wodwa, uzosebenza nazo zonke lezi ezinye inhlangano zabantu abamnyama.